Emakhosini ngivusela ngesihle nangenjabulo yokuthula lo mlayezo. December nangamabhonasi enu, I know ukuthi nilinde ukuyenza imisebenzi, niyenzela okhokho noma imisamo. Akuna msamo olungiswa ngomsebenzi wokubonga. Yebo, ke kwaba yifashini yokuthi sizitshele ukuthi uma uyenza umsebenzi bazosondela kuwena. Amagceke nomsamo i-problem enkulu kabi ebantwini abamnyama. Namhlanje nje impilo yakho iyastaka ngoba umsebenzi oyenzayo ngoDisemba umsebenzi la kujabulisa khona abathakathi ukuthi uzohlaba ley'lwane ezigcinwayo kakhulukazi emakhaya. Uma uhlala eGoli, uma ufika ekhaya wenza imisebenzi wazi ukuthi wenzela abathakathi. Ake ni-change kulo nyaka to December makafika sicala ngokuklina amagceke. Ngelizwi elilodwa niwumndeni vumani ukuthi akuyolungiswa umsamo la kunamacala khona kulungiswe. Iwona umsebenzi omkhulu. Kulaba umndeni umuntu uthola ukuthi ukhahlelwe umndeni abafunani kunomsindo. Cha, umsebenzi wakho kuyoba ngathi uyenzela iphathi abathakathi ney'lwane zabo. Awuyenzi umsebenzi kunomsindo ekhaya ningazwani. Noma kakhulukazi ngizokhuza kuy'zukulwane. Uma uzazi not everyone u-entitled ukuyenzela umsebenzi abantu abadala ngaphandle kokuthi bakuphuphisile lowo msebenzi. Nakhona iyaye ibe not make sure because of kuyafika la ukuthi nezitha ezabathakathi zinenzisa umsebenzi ngoba bafuna ukudlisa ley'lwane zabo. So into ekufanele uyihlolisise. Now ngizokhuluma ngey'zukulwane. Uyazi ukuthi uzalelwe kabomama, umntana ungazange ukuthi sithi abazali baye bashada. Please avoid-ani ukuyenza imisebenzi, nizibangela umlilo. Ukhona uyabona umuntu ongathi wenza umsebenzi wokuklina amagceke awumzukulu, umuntu esingaze sithi abazali bakhe bashadile. Uyazi ukuthi whatever yenzayo bahlangene bobabili. Baningi-ke abantu esithi masiyobheka imisamo yabo sithola ukuthi manje yes abantu abaningi bashade umshado wesiLungu ongakhulumi ngapha esintweni. Umshado omkhulu owesintu wokuhlanganisa iy'dalwa. Ngaloko bakhona abazitshela ukuthi abazali bashadile kanti uma kubhekwa ngale no. Kakhulukazi abo-born again, I'm a Christian. Ngale ayikakarejiste emathongweni ingakho nizithola ukuthi nikuma-toxic relationship, abusive relationship noma kune-extra ekhona ekuyiyo sey-aphruvwe yini abadala. Now indaba, let me not shift, indaba ila emsamweni nemisebenzi. Ngicela abantu abaye emakhaya, avoid-ani ukuyenza imisebenzi. Noma nibuze abahlala khona emakhaya. Angeke uthi awusenabazali wena ugadise umuntu lapha. Uyazi kahle ukuthi awazi nokuthi kuyalayitwa. That is the very important thing engifuna nayo ukuthi ngiyicacise. Imizi yabokhokho nabogogo benu nabazali benu uma bangasekho emhlabeni, indlu kwamele ilayite ma-86. Namhlanje kusele iy'ngane, iy'zukulwane ney'zukulu ezikwazi ukuthi umuzi mayithi 6 a.m. awulayitiwe, nempilo yakhe izoba mnyama kodwa indaba still ayikho lapho. Yekelani ukuyenza imisebenzi ningazi ukuthi imisamo ime kanjani. Wenzela amadlozi ongawagezelanga,
amadlozi eza ngobubi. Yebo, sinamadlozi sonke, kodwa kukhona la madlozi ahamadimoni. Into ekufanele uyazi ukuthi uma ngiyoyenzela ugogo umsamo, wazi ukuthi uhlanzekile ugogo, uhlambululekile ugogo. Ngaloko not every dlozi liza ngey'busiso, kukhona lezi ekufaneke uzithethelele amacala khona. Akunamsamo olungiswa ngokuthi wenza umsebenzi wokubonga, uyazilimazisa. Yenza sure ukuthi uma uyenza umsebenzi uhlambululekile wena kucala, so that uzokwazi ukuthi uhlambulule bona abadala, amagceke ahlambululekile. Ningayenzi umsebenzi phezu kwey'nsila la kuzokhona ukungena abathakathi bomndeni, abathakathi bendawo. Emakhosini asiyokhula ngempela. Ngibuye futhi ngiyokhuluma ngabantu namhlanje abathi umndeni wami hhayi ngeke ngilunge, nanoma kungathiwa ngilungise umsamo ngeke. Imisamo ehlane ikhona. Ngempela umsebenzi omuhle ocwilisa idlozi uma kunomsindo ekhaya noma kungayenzeki isifiso sakho sokuthi bahlangane. Impi seyingaphezulu kakhulu ngoba sekuchitheke negazi emndenini. Ihlane ungahamba uyoyenza umsebenzi kuwona. Lapho-ke ihlane uma ulibheka muntu omnyama, ley'ntaba zisimbulayiza amathuna. Amathuna okhokho, both side kabomama nabobaba. Ngisho nanoma ngabe abazange bashade kodwa uyobathola bonke ehlane. Ithuna elikhulu elidlulisa lamathuna we-1-1. Thuna lakagogo, thuna lakamama, thuna lakamkhulu. Lapho wahlanganisa wonke. Kufana nomelaphi wendabuko noma umprofethi makathi uyolungisa umsamo wakho. Umsamo wakho uthola ukuthi kukhulunywa ngokuthi kabomama. Ngisabuyela kuley'ngane iy'zukulwane ezingazange zibe nabazali abashadile. Please be cautious about that. You must understand ukuthi what you do on left side, you must do also on right side. Ngoba iyokubangela umlilo. Rather stay away from le misebenzi leyo. Ngobani? Uma uzothi wenzela kabomama, kanti kukhona lamathonga akubhekile wakabobaba aloku akuprotectile. Yes, ungakhulela la kabomama, kanti kabomama ubuthakathi kuphela. Usinda nje kungapha kabobaba. Remember, umuntu oyenza ububi umuntu ohamba njengami nawe. Kodwa sihamba namathonga abuye abe namahloni ngey'ngane zabo abayenza ububi. Ngikhulume ngabobaba abasebadluzise iy'ngane eziningi la emhlabeni eMzansi, i-South Africa. Uma uzibiza ngobaba, uwazi ukuthi unengane somewhere, kodwa ufuna ukulaya umama wayo ngokuthi ingane ungayikhulisi futhi ungakuyenzeli okuhle. Bantu babobaba, you must understand one thing. Uma unengane, umngane isimbulayiza umsamo wakho. Ngaloko ningazicakekisi ngempela. Ake uyenze, utshintshe ukwenza ukubona u-3 months uma ubuyele enganeni yakho uyi-treat-a njengengane. Ngoba namhlanje iy'ngane azilawuleki, imimoya iyabangena. Ngaloko ungcolisa i-country muntu wesilisa uma uzala ulahle ungasanaki. Umntana uyena umsamo wakho omkhulu. Nakekelani iy'ngane. Kusasa uzothi iy'nto zakho ziyabheda, siyanibheka. Yile y'ngane enizilahlile, lobu buhlungu obuzwise lowo mndeni loyo owuzwisile. Awubukeki ngale kwelamathonga. Umfana ongeke uze ukhule. Ngicakwa ukuthi yenzwa ngisho namakhehla amadala. Ake nitshentsheni ukwenza, nibulala isizwe bantu besilisa. Discipline.